Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphise notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors kweBetway Premiership, sokubhekela lapha kumakhosi iKaizer Chiefs, indaba ke ezibhlungu lapha yana ke kumdlali ke waseswini insizwa ke edabuka lapha yana ke KwaZulu Natal endaweni ke kwaMashu eThekwini uThabo Cele. Indaba ke evelayo ethiwa ke umqeqeshi omusha weKaizer Chiefs lapha yana ke uFernando da Cruz usekubeke kwacaca ukuthi ke uThabo Cele impela ke akekho kuma plans akhe kuyona ke isizini ezoqala ka2026-2027. Kanti ke okuvelayo futhi ekuthiwa ke ngathi ke useyitshelile imanagement yeKaizer Chiefs ukuthi ke lo mdlali ongenani icontract yakhe iKaizer Chiefs ayi-terminate njengoba ke vele akekho emaplanini akhe ke laphayana ke uFernando da Cruz. Impela ke amathuba maningi ukuthi ke uThabo Cele alishiye ke laphana ke iqembu lawo ke amakhosi iKaizer Chiefs. Iyona update engiphethe ke njengamanje, like ivideo, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohleze ngikhona la ngulethela ke ama transfer news kwiBetway Premiership. Okwamanje ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.